I-Kaizer Chiefs isiqinisekisile ukuthi izodlala imidlalo emithathu yasekhaya eBetway Premiership eMoses Mabhida Stadium eThekwini ngoDisemba nangoJanuwari. Amakhosi azodlala neChippa United ngoDisemba 29, Golden Arrows ngoJanuwari 12 kanye neSekhukhune United ngoJanuwari 19. Amakhosi ajwayele ukuheha izinkumbi zabantu noma yikuphi lapho eyakhona ezweni, futhi abafana bakaNasruddin nabo bangenza ngakho konke ukwesekwa abangakuthola njengamanje. Amakhosi asanqobe imidlalo emine kuphela kweyishumi kuyona yonke imiqhudelwano ukuze kube manje, aphinda ashaywe ngo-2-0 ekuhambeni iPolokwane City ngesonto. I-Chiefs isadlala imidlalo emibili kuphela yasekhaya eGauteng kule sizini, ibhekane neMamelodi Sundowns e-FNB Stadium, kokubili ihlula ngo-2-1 kuBetway Premiership kanye nokushaywa ngo-4-0 kuwe-Carling Black Label knockout kumakota final. Iqembu likaNasruddin Nabi lidlala imidlalo yalo emibili yokugcina yasekhaya ePeter Mokaba Stadium ePolokwane, lanqoba ngo-2-1 iRichards Bay ngaphambi kokudedela amagoli amabili lidlala ngokulingana ngo-2-2 neRoyal AM. Umdlalo olandelayo we-Kaizer Chiefs wasekhaya eFNB Stadium uhlelelwe uJanuwari 8 lapho izobhekana neStellenbosch FC.